Lila bekashana kaMenzi yaphuza umlazanga ameva nenabendlondle noPhaphe Khanda sibingeleleke ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Njengenjwayelo-ke uyazi iBlack Live TV impande zama-Afrika sesiphinde sabuya sihleli nawe sinethezekile soxoxa iy'ndaba-ke ey'the ukujula njengosibona sendumbeni namhlanje qathatha. Umsebenzi wethu-ke kulezi y'nsuku ukuthi sixoxe nabantu bekude siphinde sisondele sizobona ukuthi ngempela lento abasixoxelayo nasikude iyenzeka yini. Akekho komunye sidila naye kakhulu kulezi iy'nsuku ngaphandle kabamgasa la sixoxa naye ngezinto ezinhle ezimbi la bemthuka khona bemncoma khona xoxa ngayo yonke into. Sometimes-ke silwe naye kodwa egcineni sigcine sizwana ngoba into esiyifunayo iqiniso qha. Bamgasa sibingelele. Sibingelele kubabukeli beBlack Live TV, sibingelele nami baphathi. Siyathobeka kakhulu babami. Namhlanje ngiyazi ukuthi izinto esingakhuluma ngazo ziningi kakhulu. Suke waba nesikhathi usebenza singasondeli nathi enqathi sibona ukuthi umatasa kodwa kunento ezimbili esize ngazo namhlanje ethe mangiyibuka ngabona ukuthi kufanele siyixoxe nawe ubufakazi babantu beveza ukuthi basebenze kanjani nawe. Siyathokoza ehlala. Ake sithathe sibheke nje kafishane ukuthi laba ke sikhuluma ngabo bebeze ngani kwenze njani bathini ngoba bugasa ngoba sometimes abantu bavela bezoshiya into ezimbi namhlanje ke naba bezoshiya into ezinhle. Asibheke sibone. Lila bekashana kaMenzi yaphuza umlazanga ameva nenabendlondle noPhaphe Khanda enhlala sezantsi ey'fundazweni zethu zonke ke khona eNingizimu Afrika. Asibingelele igama lohlelo-ke impande zama-Afrika. Sinawe nje la igama lami Sichaka Ngwakaluqa. Base ngifikile-ke sizokhuluma nani sizoza nje abantu bakhuluma ngani nathi bathini namhlanje ikuphi abasiphathele khona. Kodwa-ke namhlanje sithe siqala ukushuta sithi siyazama siyale awuqhamukiyani dadewethu ukuthi asime siyeke yonke into siqale ngaye khona udaba liphethe afuna usixoxela lona. Ngixoxelile-ke mina off camera ase ngithi no ngoba lento ikhulunywa uyena ithi into yona siyilethe kwi-camera so that ne-South Africa yonke izoyibona ikwazi ukuzwa ukuthi lento ikanjani. Sabona? Yebo. Ninjani? Siyaphila. Wasiphuthuma kangaka sithi siyayisebenzela sinakile yini ubani lo? Awunankinga ngivela ukuzishiya igama. Ngicela ungazisho igama. Okay. Kungani sisivimbelana? Ngibone nishutha la ngase ngithi nama ngizothulula udaba la. Yeah. Ngiyengabona enyangeni edlule nje. Nilokhu uhlelo lweni leBlack Live. Yeah. Ngabona ngithanda ngesimo nami sangehlele. Okay. Yeah. Unobaba la oke wangisiza babugasa. Okay. Bengine tavern ngidayisa nje utshwala sesiside sona isikhathi. Uphila ngakho? Ngiphila ngakho nje. Manje ngokungaboni kahle ukuthi hayi ibhizinisi lami sengasi liyaxegaxega. Ngase ngixhumana nobabugasa. Ngathola ukuthi anginike ikhanda lengulube. Oh, lokho ekhanda lengulube. Okay, yeah. Hayi ikhanda lengulube 3 months la ngangisebenzela kahle. Ngabona nje kucweba nje kwayifanela njengasekuqaleni. Kodwa emva ka 4 months ngabona hayi abantu nabo sebeyaqala sebeyangena abantu sebebaningi abantu sebeyagcwala la ekhaya. Lazi nala ngihlala khona ispace sincane. Kanti ngo6 sekufanele ngivale. Ngingaze phela ngize ngigcine sengiboshiwe. Okay. Hayi balokho beza abantu ngaze ngathola enye indawo ama stand eceleni. Hayi beza abantu hayi bona ngizoboshwa bo. Sengithi ke manje ake ngihambeke ngiye kuyena ubabugasa angisiza ukuthi ngithole impande. Ukuthi abantu manje mengikhuluma nabo ngicela bangilalele. Mengisho sengicela ukuvala bangilalele ukuthi sengicela ukuvala ngoba manje ngiye ngibona ngathi sesiyagejana nabo. Bayakuphikisa mawuthi usuthi uyavala manje bayaphika nabo. Bayangiphikisa. Manje phela ngenzela ukuthi ngingaze ngiboshwe ngize ngithole kahle isitifiketi esingigunyaza ukuthi ngiqhubeke kahle ngidayise. Kodwa lilonke wena uzothi ikhanda lengulube leliphushwa babugasa etshela abantu ukuthi liyasiza lenza zonke izimanga uyibonile wena izimanga senzeka? Hayi ngiyibonile lingisebenzele kakhulu. Angifuni uqamba amanga. Sengidinga nje impande ukuthi manje bangilalela abantu bami mase ngithi sengiyavala bangizwe. Ngoba phela lento phela igcina isibophisa. Isitifiketi sakho sigcina ngo6 wena. Sigcina ngo6 isitifiketi. Oh nawe usufuna uku-apply isitifiketi nje sivulelekile. Ukuthi ngidayise kahle. So ngoba abantu abaningi bazoyibuza bekade yekho Sichaka hlele sizothi nixoxa nabantu besho abantu ukuthi hayi lezi zinto zibe inkinga zisifuna izinto ezithile igazi nani le yakho hayi ama ilifuna igazi.
ngithandiswa nayilokho nje ukuthi ayifuni igazi i-right ngalokho ayifuni uqamba amanga akuwona konke okufuna igazi khanda lengulube nje elangisizayo. Sabonga sisi ngoba nawe sibambe sibhizi simatasa sizama ukwenza amanye amashow wasuthi uyasipitha lolu daba sathi ngeke sikuyeke ngoba usufikile khuluma abantu bakubuka abantu baphawule beyikhulumela khona abantu be-Black Life bayikhulumela bayazazi into zabo sathi cha asikubambe kanje siyabonga kodwa ngokufika nokuvela nje no-double testimony kanje. Hayi ningisize kakhulu ukuthi nginibone ngiyabonga. Babukele Black Life TV njengoba senizwile-ke sisi uzobonga amandla kaBabugasa nekhanda lengulube ayekhulume ngalo-ke ukuthi uphakamisa ngala bantu ey'ntweni ey'hlukahlukene. Uyachaza-ke usisi ukuthi yena kudala nje aqala ukudayisa utshwala njengoba aqala kudala ukudayisa utshwala bekungenzeki kahle kodwa since ethole ikhanda lengulube kukhona ushintsho alibonayo abantu bangena belakanyelana ngale ndlela exa kukwenza abasaxoshe ngisho uxosheka ngoba isitifiketi sakhe sigcina ngo-6 so now ukhala ukuthi uBabugasa aqhubeka amnikeza enye impande phela ukuthi manje mayethi ayihlale phansi bamba umthetho kube njalo nje. Asazi-ke Babugasa ukuthi wena ucabangani lapho ohleli khona ngoba imisebenzi yakho le uwena oyikhulumelayo asazi lutho thina. Isale kahle. Babugasa njengoba usuzwile-ke bekhuluma la abafowethu beyivezela ukuthi kwenzakaleni kuphi kanjani oqala nje siqale ngalo okhuluma ngendaba yekhanda lengulube. Siyakhumbula ikhanda lengulube kuye kwanto etrendayo abantu beyibuza ukuthi ikhanda lengulube olani lelo sengiqalile oGasa basenzela izinto kodwa nangu uyakhuluma ukuthi wafika la impela kungahambi kahle hle ebhizinisini lakhe kodwa since abuya la uyawubona umehluko kangangokuthi usazefisa indlela yokuxosha abantu kodwa-ke ngenxa yokuthi ilayisensi yakhe ayivumelani nomsebenzi ukuthi awuqhube isikhathi esingaka. Ake sizwe ngayo Babugasa okusebenza kwakho nabantu uma sebebuye bezoyibongela kanje luthini uvo lakho? Khehla lami ngizoqala ngalokho. Ngiyajabula abantu uma bebuya bezozibongela bona. Yeah. Imvama bayafika kodwa abanye khehla lami abanye abafiki. Sure. Umuntu ufika ngoba omunye izinto sezonakele. Kodwa kulabo abafikayo ngiyajabule makunomuntu ofikayo osasho ukuthi uBabugasa ungisizela baningi kakhulu abantu abafikayo bezobonga labasho uBabugasa ungisizela into enokuthi nakuthi njenganalo khehla la uthi umsizile usifikele emathupha wasosibongela la ukuthi ngimsize kanje into zakhe bezingahambi kahle zime ndawonye kungekho lutho lihlanganayo. Sakwazi ukuthi simsize simnikeze wala kaGasa lekhanda leli ukuthi Babugasa mhlawumbe mangahle sibheke abantu abafana nalo masuke befika kini so bengaqali ngani ukuyenza into so kade beke bayizama before kwezinye indawo bahluleka mhlawumbe sixoxele ngomzima bakho ngesikhathi ulwa nenkinga eqhamuka kuyona before ufike ekutheni umsize. Hey khehla lami angeke ngiqamba amanga abanye abantu abaningi ukafike uthothi bewulanda into kwenye indawo yafika komunye lento yafika ngasebenza yafika phambana nomzimba yafika xabana nesigaba. Mengabe fika la kwaBabugasa kuyenzeka ukuthi nami ngayibona lento ukuthi inzima yabona. Ngibona lento into enzima ngimtshela omunye ukuthi eyikhehla la maye ngeke ngikwazi lento kuyenza. Umuntu uthi azangicenga ngiphoqele ukuthi ucela ngimsize uyezwa ukuthi abantu ngiyabasiza abantu. Yabo. Sibe sesiyazama ngibe sengamsiza njalo nalo wekhanda lengulube. Sazama kakhulu ngoba kunento engangemsusayo oyithathile kwezinye indawo esebona ukuthi ayisenzi ngendlela afuna ngayo. Isiphambene nalomthetho lo lento kade idingile ngoba kwesinye isikhathi uthola umunye umuntu othatha into lapha ushawe yini language yokukhuluma lapha ngoba kukhulunywa olunye ulimi lapha notolika wakho usungamuzwa kahle ngoba umuntu osuke ekhuluma ulimi osuke ungaluzwa kahle noma uthothi uyazama ukuvezela ukuthi ubutha akazi kahle naye. Yeah. Okwenye into thothi siyamaZulu kolunye isikhathi ulimi liqinile nangalo uthothi singesabasazi kahle mothi uzama ukuchaza ngesingisi ubone ukuthi hayi lento sebenginika yona isiyaphambana kodwa ngoba usuhambile uzofuna into yemali ube nethemba ukuthi lento lezofika isebenza ngalendlela. Inkinga awubusakwazi ukuzwa imigomo yayo kahle hle ngendlela efanele ukuthi okay njoba sihamba lendlela ukuphi ubungozi engizobhekana nabo yabo ngendlela. Ngamafuphi uthi Babugasa kubalekile ukuthi umuntu mayolanda into la elanda khona ayilande kumuntu abazo-understandana naye ukuthi uthini amuzwe ukuze ungabi nenkinga along the way. Kunjalo khehla lami usuke kumele umuzwe kahle umuntu umlalele ubuze nalento ukuthi okay ubungozi bawo buphi la yabo uzobe siyachazela
abanye abachazelile konke Ukubaluleka kwale ngxoxo eshiwo vele umuntu ekhuluma ngekhanda lenkulumo kuyakuveza nokuthi abantu laba uma sebegoloza ukuhamba kunento wamnika yona ukuthi akwazi ukubaxosha bakwazi ukumlalela mayesethi abahambe. Mhlawumbe kubaluleke ngani babugasi ukuthi mawunento efana nale yalo mfowethu ukwazi futhi ukuthi abantu mawubatshela into bakuzo. Kubaluleke ngani lokho? Ngoba abanye bafika nje bezothatha into okuphakama kodwa uthola ukuthi abakhona ukucontrol ama-client abo. yeah siyathokoza khehla lami kulokho omkhulu mangabe sikunikeza into la kaGasa njalo nalobuya ezobonga ikhanda lengulube lekhanda lengulube sekutshela ukuthi uzolenze njalo ulenze njalo ulimisele kanjani yeah yena ukhala ngokuthi sekuyagcwala inkinga egcwaleni kwakhona lapha indlela asho ngayo ugcwala egcineni mase kumele avale ebusuku ngoba ilokhuzana incwadi zakhe into angikhalela ngayo uthi azimvumeli ukuthi asebenze 24 hours kumele avale ebusuku ngoba ithaveni sayithaveni ayinkulu kakhulu so mase baxosha abantu ukabona ukuthi bayalwa basho kumqeda babuza ukuthi uvalelani uyabona lo kuba inkinga nje mase kumele bahamba abantu abafuni ukuhamba kwase kuba khona ke la kaGasa ngoba sichazele yonke into okunye okuyimfihlwana zakhona esikunika kona ukuthi ukwazi ukuthi uthulise labo bantu labo ukuthi mangabe uchela ngawo befike egcekeni bafikela kuyona lenkilizi ezokwazi ukubangana base sowusho ukuthi hayi isikhathi sesishayile esivala ngaso sesivala ngalesikhathi babe sebeyaphuma babe sebeyahamba yeah kodwa ke ngibe sengimncenga kakhulu ukuthi ngicela ukuthi ongcono ngoba naye uthi useyitholile indawo la azokwazi ukuthi akuvula khona into enkulu yabo kodwa manje inkinga into emhlupha amaphoyisa lapha ngoba incwadi zakhe njengoba zikamvumeli nje uhlushwa amaphoyisa kakhulu so ngase ngithi mina ngicela ukuthi azame ukuthi alungise le ndaba encwadi ukuze le ndoda ingacaswa kuphela lesiyibekile. Talking about indoda neyibekile mhlawumbe ababukeli bethu banalo umbuzo ngoba sijwayele ukurun uhlelo olubizwa ukuthi impande zama-Afrika sehlelo kodwa la abantu sebekhuluma khona ngokugqilazwa yethu alabayithatha. Abanye ke banemibuzo I think bazobhala nama-comment section ukuthi lento njengoba ibonakala inamandla kangaka abantu bengena belakanyelana ngeke nikusasa sibone umuntu wakhona sebuye ezokhuluma noSiqakethi isiyangixaka lento abukho umngozi kulento. Khehla lami lento inomgomo wayo kunala engitshela khona ukuthi lokho kumele uhambe kanje ngoba ngisuke ngingakufakanga into wena egazini mase kunika ikhanda lengulube thina siso clean out qala sibe sesiyatshela imigomo yakho na kube khona ingcabe esikushazo eziba semzimbeni kwena mase sesikhanda lento leso sinike yona lesuki kule khanda lengulube yabo ngoba awuvani ufike nje uthi uyafika ukuthi ufuna ikhanda lengulube uswalithatha uhamba nawo abantu abaningi abalithatha bayazi abanamabandla abanama-tavern njengalalo bayazi ukuthi awuvani ulithathe ngesemthani abantu abake balithathe uyalinda la ekhaya 7 days mozothatha ikhanda lengulube uqala usho ufike la sikusebenze mase uqeda uyahamba uliphethe so ubuya ke sozolilanda sesiya kolilanda la sesigqibele khona emathuneni sesilibuyisa sesiye emfuleni soyalithatha soyahamba kunosiko lakho na ke kunolimi engeke ngalikhuluma la khehla lami engakhuluma ngalo ngithi hayi mase selolanda sibe sesikutshela lokhu nalokhu kodwa ayikho into esesikubekele yona sithi iyingozi ukuthi sengenze ukuthi sengadlula umuntu ngokuthi kufike le khanda akukho nje kodwa nje ukugcwala nje besho nje umkhulu ukuthi ugcwala zahlule kokuba controller kwayena into awayifuna ke yena iyona leyo nanokuthi uyefuna imali. Okay, ake sibheke lo wesibili mkhulu ukhala ngokuthi ke yena ke wayekade uthatha into ayizange isebenze kodwa kunalokho lento ayithatha isebenza yena kodwa ukuthi kubone umphumela ukuthi athole imali mhlawumbe ibhizinisi echume noma ayibone ecwele emafutheni akwenzeki. Ake sibuke lapho ke mkhulu ukuthi ekumsizeni kwakho iziphi ingqinamba wabhekana nazo kuphi la othi khona mawubheka uthi ngiyafisa ukushare lento nabanye abantu abangakayenzi ukuthi bengayenzi lento ngoba inkinga. Khehla lami kulo yena indlela njengoba manje se-right yami ukuthi ngamthatha ngoba wangitshela sonke isitori sakhe wangichazela ekhala la ngamthatha ngihamba naye ngase ngithi ngomsebenza mangemsebenza kusuke kukhona khehla lami induku ezahlukahlukene zokwasha umuntu kunenduku khehla lami exutshwa nomswane wembuzi ngoba mose ukuthatha into omkhulu angeke safihla saqamba amanga mose ukuyothatha into yasuke yafakwa le nto kuwena mase kuwena khehla lami egazini le nto mase ingasebenzi izovala into zakho
ibe seyakuhlupha yabo ukukuhlupheni kuzoyibona ngempela ikuhlupha yabo njoba naye ekhala ngokuthi iyamhlupha kuyenzeka ukuthi bebezama ukuvusela bakuvusele ukuthi bakuvusela inkosazana londo hayi kusokuyi inkosazana ngempela kusuke kuyisipokwe lesisuke siwumuntu wesifazane esisuke sivusiwe sisuke siza ngokuzokwembatha ukuze ukwazi ukuphakama mase ngiphatha kuphela kungakhona okuphakamayo kuwena uyayibona uvaleka yonke inhlanhla yakho lento ngoba kusho ukuthi ithwebula wena so kwaGasa suke ezosizakala ngani ke so la kaGasa sikuthathe kunebhave sikushayisa lona ehlathini elisolifaka umswane wembuzi esihlambulula ngalo lisuke lifakwe lo muthi lokho ehlalami kunomuthi ethi umaphunzana ayithi ukubona noma inkomo uthothi iyazala mayizala ithole la ukuthi uyaliphunza okusho lo muthi lo usukudedela yonke into esuke semzimbeni yabo okay mase kuzoba umuthi sungalifaka ufake iqhaphozi uzofaka kunesiqunga satekology ufike kube isiqunga esilokhuzana esiyihlahla esiwutshani satekology mase kuzoba khona esiyigaqa ziyazi inyanga eziningi kuzoba khona esiyigaqa straight so kwesebenzisa induku ezikanjalo mase sizofaka nomhlakaza empelezini yakho base ufaka isehlula amanye so ngawufaka nje ehlalami lokhuzana umzongwana sofaka mhlawumbe mokuthi sofuna ukuvimba impi noma kuza impi yesibhamu uyabona kodwa sikho ke sibhamini sila ekudilizeni umuntu makuthiwa khulunywa ngomuntu osuke edilizwa into emzimbeni isuke ilahlwa leyo mayiqedwa lapho ehlalami moqeda ukushawa ukuwashwa ngalondo kusuyabuya sowashwa ngenyo uwashelwa kuyona kubasa umlilo kahle so sikufihla lapha ehlalami uphalazela kona lo mlilo uphinde uzogezela phezulu kwawo futhi la emgodini ngokubasela emgodini soyabuya ke sekuvula inhlanhla sekuba khona ke into leziyogeza ngawo lapha emanzini ke sesitshela ukuthi uthini kuyona leso seyifaka uJude emlahleni kuyazofaka lokhuzana yo ngathi into endele eyenziwa lapha so uma ke lo muntu ke esephilile njengoba esephilile nje se right ebuya ethi babuGasa nami sengifuna ke into zakaGasa ke manje ezinje uyamthatha again noma mhlawumbe uyithi cha hayi akulinde ubone ngenye indlela khehlalami kulokho mayisesuka lapho sesimshajile vele ngala kodwa kumuntu osuke ngoba usuke ezolahla yonke into mayisebuye sethi sengifuna lokwaGasa sokukungiwasha nje ukuthi ngikwazi ukuthi ibhizinisi lami liqhubeke sesiyakushaja ke sesibona indlela ukuthi sisebenza kanjani nawe alivele usuyingana la ekhaya vele so sebenzisa imithi la ekhaya induku sala ekhaya sesiyakwazi ukuwasha saphamisa njalo nalo samtshela sifuna ibhizinisi ke lelapho ngoba wesilahlekelwe ngona konke ibhizinisi selivalile ngoba wenebhizinisi base kuvaleke nebhizinisi lakhe sengasasebenzi so sasesiyakwazi ukuthi simsize la kaGasa kumanje obezobonga nje ukuthi liyasebenza seliyaqhubeka sekuyasetshenzwa noma kungeke ukuthi phela qhubeka ngoba phela usacathula yabo uqala kwala kaGasa nala kaGasa kunesigaba sakhona ngoba ngamtshela ngathi mawukuthi osuka la kukhona la ungecela khona phezulu uma ufuna ungaphezulu enhlanhla ke indoda ithi ayisaradla ekhona ngoba sathukile isathukile yabo kodwa ke ucathulukeni kuyacathuleka yabona kuyacathuleka mkhulu sibongele ke kubantu abafika la ekhaya bezocela usizo belithole benisebenzisane kahle nabo mhlambe ukuze bezozwa nabo ukuthi uya appreciate kakhulu ukuthi bakukhethe inyangeni zonke ekhona ngibonge kakhulu uzoqala ngokubonga kuBlack Life ngiphinde ngizobonga kubabukeli ngibonge nakubantu esebenzisana nabo esibasizayo la kaGasa ababongayo ababonayo umehluko empilweni zabo mabeze la kaGasa babuye bazosho kukhona ke nabathothi umuntu useyafona uthi hayi izinto zihamba kahle emkhulu ngiyofika ngizobonga ukuthi othi umuntu ke kuba khona lokho ukuthi othi umuntu mayise right angeze ukuzobonga abuye sekhona inkinga yabo kodwa ngiyajabula kakhulu ngokuthi umuntu akwazi ukuthi azobonga la kaGasa ukuthi hayi babuGasa ngesizakele kanje inkinga nathi engibhekene nazo sacela siqhubeke njalo sibambisane nami kuyangijabulisa lokho kwalikhulisa nethonga engihamba nalo ngiyakwazi uma efikile siphinde simkhuphule simnikeze ezinye izinto ahlobo uqhubeke nokuhlobo into zakhe ziphambili khona sibonga kakhulu mhlawumbe abantu mabekudinga bakuthola phi bangithola enambeni ethi 081 45 78 132 081 45 78 132 kwenye inamba yesibili ithi 061
593 0735 061 593 0735. Siyabonga kakhulu. Sinayo WhatsApp kulezi namba. Thokoza kahle. Yazi ya WhatsApp zombili ehla lami. Kodwa uWhatsApp kuyadinga ukuthi ubekezele. Ngisuke ngizophendula noma ngizophendula late ngoba baningi kakhulu abantu engisoke ba-attenda nanokuthi umuntu ohlezi ubhizi. Abantu abaningi bahlezi bedinga mina ku-WhatsApp. Okwesibili engizokhala ngawo ehla lami kuye kwenzeka uthola ukuthi umuntu ubhukhile ukuthi uyeza. Bethe uyeza. Ngiyafisa ukuthi noma ngabe umuphi umuntu osuke eza la kaGasa. Bethe uyeza ngicela afone mayisefika ekseni la. Uthothi useyafika eDurban Station. Angafoni ku-WhatsApp. Kunento esiye siyibange nabantu. Uthothi umuntu ubhale ku-WhatsApp athi mkhulu sengila eDurban Station. Uyayibona lo umuntu ufike ngo-5. Uzobona uWhatsApp ubone mhlawumbe ngo-7. Uyabona lo nto. Ulo muntu usehlala isikhathi esingakanani. Yabo. Kanti kuba lula abantu abaningi usuke eshilo ushe esuku umuntu. Isuke ngazi mawusho usuke ngolesihlanu ukuthi mkhulu ngiyeza. Ekseni uzobe. Ngizobe ngilapha. Uyayibona lo nto kuba lula kanjani ngoba ngisuke ngazi ukuthi okay kunomuntu ososo kanje. Sekuba khona imoto esuka lapha. Utho lo muntu useshiwe na imoto ezisuka lapha eDurban Station letha abantu. Yabo. Sengathola lithi sekube ngathi abantu manje bafika bajike la. Sibonga kakhulu mkhulu esikhathi nethuba ukuthi sixoxe nawe. Siyathokoza. Sibonga kakhulu ke nathi ithuba ukuthi nisinikeze negama lami uKing Sichaka ngwakaluqa le Black Live TV. Impande zama-Afrika ezoqhubeka njalo ilandela abelaphi bendabuko ney'nkinga ngabantu ababhekana nazo behambela abelaphi bendabuko kuze kufike ekugcineni. Sale kahle. It's the Black Live TV.